Lona nguThembisile Chris Hani kwabasondelene naye ubaziwa ngoThonyane wabe ikhomanisi elinesibindi emzabalazweni wenkululeko ngeshwa ukufa kwameba ngaphambi kokuthi izwe libuswe ngenqubo yentando yabantu anikela impilo yakhe eyilwela. Let the capitalists rejoice, but that rejoicing is not going to be a lasting celebration. They cannot illegalize a class struggle because a class struggle follows objective laws. Kwabe kuyisonto lephasika kusele unyaka iningizimu Afrika ivote yokuqala okhethweni olukhululekile. uHani watholakala edindilizile ngasemzini wakhe. Ukufa kwakhe kwacishe kwathikameza izingxoxo ezabe zingumhlahlandlela wokubuswa kwezwe ngenqubo yentando yabantu. uDabi Lewis wagwetshwa udilikajele ngecala lokubulala waze washona ngo-2016 kanti uWalus wagwetshwa isigwebo sentambo kepha isigwebo saguqulwa kwaba udilikajele. Kuthe ngolwezi ka-2022 inkantolo yomthethosisekelo yanquma ukuba adedelwe ngoshwele nokho okungazange kwehle kahle kumkakhe i-SABC nakwezinye izakhamuzi zakuleli. But let me tell you, this country is finished. Where in this country a foreign white can come into South Africa, kill my husband. I don't know if you heard, Zondo never referred to my family. Umfelandawonye ongunqantathu iSABC kusasa neANC uzokhumbula usuku okwabulawa ngalo uHani kusasa eBoksburg lapho uMengameli uCyril Ramaphosa ezokwethula khona inkulumo yosuku.